Sanibonani maqhawe eZulu, angibingelele endaweni zonke. UDJ Asiya wabantu lo ngaphansi kukababa wethu umprofethi laphana enqabeni uDokotela uNogwaja kaGesi. Maqhawe ke ubaba ungithumile ukuthi uyacela ukuthi ke nginikhumbuze maqhawe eZulu ukuthi kusasa njengoba kuMgqibelo isifutho sikhona siyaqhubeka lesi esaba isiprofetho. Mhlawumbe uyaqala ke ukuzwa ngaso lesi sifutho uphatha nje imbewu yakho ka-500 rand no-50 rand wekhandlela olithola selibusisiwe. Ngiyazi-ke maqhawe ukuthi-ke seniyibonile imisebenzi eminingi yalesi sifutho, abantu bebuya bezobonga bebonga imisebenzi, izinto eziningi bebonga imali ngokuhlukahlukana kwazo izinto maqhawe eseyithe zabenzakalela ngokungena nje kulesi sifutho. Uyakhona ukuthi-ke uze kusasa uzongena eh, maqhawe ezulu. Uthe kubaba uyacela ukuthi nginikhumbuze futhi ukuthi wena mhlambe kusasa ongezile esifuthweni othi nje ufuna i-one on one ufuna futhi ukubika iy'nkinga zakho kubaba umprofethi awuzile ukuzofutha i-one on one izobe ikhona maqhawe eh njengenjwayelo uphatha nje futhi umnikelo wakho owu-500 rand bese-ke kuba yilowo mnikelo ukuthi ukwazi ukukhanyisela iy'thunywa zakho zasekhaya bomama ezasekhaya bobaba awukaliwe lowo mnikelo uphuma kuwena othandweni uma umama uphelelisiwe bathi abanye uqholisiwe uyawuphatheke nje-ke um nowasemzini ibe mthathu Mangabe futhi mhlawumbe ufuna nje ukubona uba umprofethi wedwa kuvumelekile lokho. Ufuna ukuza nesinqandamathe sakho kuvumelekile lokho. Nifuna nje ukuza niwumndeni kuvumelekile lokho. Niyakhona ukumbona ubaba umprofethi. Noma futhi uze esifuthweni kuyaye kumele ube nawo nje lowo mnikelo ongakaliwe wokukhanyisela iy'thunywa zakho ohamba nazo uphuma kuwena othandweni. 500 rand ukubona uba umprofethi ukhanyisela ingelosi yakhe kube u-50 rand wekhandlela uma uze esifuthweni 500 rand ukubona ubaba umprofethi uma uze kwanonwani nensebenzo ke maqhawe ziyobe zikhona zitholakala zonke lonke uhlobo lwensebenzo enamandla kababa umprofethi uzokwazi ukuthi ke uyithole wasethi ke maqhawe baba umprofethi uyacela ukuthi ke nginikhumbuze lapho bantu baseThekwini mhla ka-4 July kuyobe kuMgqibelo igcagcele esokeni. Ubaba umprofethi uyeza lapho ehhovisi lakhe mhlawumbe uyayibuza ukuthi likuphi ihhovisi likababa umprofethi. Cha lilapha opposite Durban Station kuMngeni Road eMngeni Center second floor office number 32 duze neMpumelelo Security kanye neSibongumusa Security. I-one on one akusiyo inkonzo uyokwazi ukuthi ube nesikhathi esanele sokubika izinkinga nje kubaba umprofethi utheke ubaba umprofethi maqhawe ezulu uyophinde futhi anibeke izandla noma ungezile ku one on one woza ubaba umprofethi azokubeka isandla eh fake insebenzo amafutha athi hamba uyophumelela nakhona futhi eThekwini maqhawe ezulu insebenzo kababa umprofethi uyobukwazi ukuthi uyithole ngokuzidinga kwakho ziyobe nje zikhona njengoba phela kunehhovisi ehhovisi likababa umprofethi maqhawe kuhlezi nje kuvuliwe Monday to Saturday uyakwazi ukuthi ke uhambe uyoyithola insebenzo kababa umprofethi umhla ka-4 July lowo ungaphuthelwa muntu oseThekwini woza uzobona ubaba umprofethi kwi one on one akusiyo inkonzo bese kuthi ke maqhawe ezulu wena osegoli zimnandi lezi ndaba ngomhla ka-5 kuJuly uthe ubaba umprofethi uyacela ngiphinde nginikhumbuze ukuthi ke eh maqhawe ezulu ngawo mhla ka-5 July kuyoba nenkonzo kasawoti inkonzo yokulayitwa kwezibani amakhandlela bese wena ekumele ukwenze bhala incwadi yakho yezicelo ucela imoto ucela umuzi ucela umsebenzi bhala yonke into othi wena uyayicela uyafisa ukuthi baba umprofethi ingilosi yakhe ikubusise ngalento oyicelile ungakhohlwa ke qhawe inkonzo kasawoti inkonzo yokulayitwa kwezibani uthe baba umprofethi eh ucela nje ulungise imbewu yakho ka 100 rand wena ozolayita izibani bese kuba u50 rand wekhandlela siyazi ke maqhawe mina nawe le nkonzo yeyibani eh, isivulele abantu abaningi izinto sibonile abantu bebuya bezobonga izinto ezihlukahlukene ngenxa yokuthi umuntu athi nje ngizile ngalayita isibani ngilayitela abantu bakithi njengoba ke nazi ukuthi inqabeni eh, ibandla lakwantu maqhawe kubalekile ukuthi bakhona nawe ngelinye ilanga ubusobuya uzobonga okuthile ozokwenzelwa ilenkonzo ubonile imangaliso zenzeka eh, abantu emveni kokuthi belayite izibani. Wozani enkonzweni yamakhandlela maqhawe ezulu umhla ka-5 kuJuly lo enqabeni. Bese kuthi-ke lapha ngomhla ka-11 kuyobe kumgqibelo maqhawe, maqhawe lapho eMpumalanga ePiet Retief bathi kusemkhondo eKenville Stadium ubaba umprofethi uzokwenza ama one on one. Akusiyo inkonzo, phumani ngobuningi ey'ndaweni ngokuhlukahlukana, ubaba umprofethi nizobika. Kubalulekile ukuthi uhlale nobaba wakho kamoya, ubaba wethu sonke, ubaba wami, ubaba wakho, ubaba wethu. Uhlale naye phansi ubaba, ubike iy'nkinga zakho, ucele okucelayo, ucele akuvulele. 500 rand ukumbona, kubeke ileyo mali yokukhanyisela nje ithunywa zakho. Uyakhona ukuza wedwa, uyakhona ukuza nomama wakwakho, ubaba wakho, isithandwa sakho, noma futhi nize niwumndeni maqhawe ezulu. Akusiyo inkonzo, ubaba umprofethi uyoqala nje lapho ekuseni aqede laphana ngabo 1, uyoqala nje lapha mhlambe ngabo 9 bese ngabo 1 useyaqeda ke ubuyele emumva. Insebenzo kababa umprofethi ngiyazi ukuthi uyayidinga, njengoba uyabona abantu bebuya bezobonga imisebenzi yazo ngokuhlukana kwazo. Insebenzo ziyobe zitholakala emaqhawe ezulu lapho emkhondo ePiet Retief. Kulo maqhawe ke nje ke njengoba kusasa kumgqibelo, ngesonto leli nje esiza kulona lapha kwakusasa, ubaba umprofethi uthe ucela ukuthi nginikhumbuze maqhawe ezulu ukuthi ke uzobe ethandazela abantu abagulayo, abanemimoya, mhlawumbe uhlushwa imimoya emibi, awulali, unengane obona ngathi inamadimoni, iyahlupha, inemimoya yokuheyiza. Uthe ubaba umprofethi leyo ngane ilethe kuyena azoyikhulekela. Umuntu nje wakini othi uyagula, ngabe isihlobo, uthe ubaba umprofethi mulethe ngesonto leli lapha kwakusasa, uzobe ekhulekela noma kanjani. Wozani ke maqhawe nabantu abagulayo. Inombolo zasenqabeni maqhawe ezulu kungenzeka awuzazi, ungagcini udlala amaqola. Inombolo ke ngiyazi ukuthi usalungisa into yokubhala, angibeke ngikukhumbuza ukuthi ke mawufuna ukubona uhlelo lukababa umprofethi kusasa njengoba kumgqibelo, i-repeat ngo-9 ekuseni kuya ku-10 khona futhi ekuseni, bese kuthi njalo ngamasonto maqhawe ezulu, mhlambe ke uhlala uzwa ubungazi, usuzokwazi ke njalo ngamasonto ngo-9 ekuseni kuya ku-10 laphana kwiMpuma Kapa TV channel 260 uhlelo lukababa umprofethi uyakwazi ukuthi ulubone, ubuke izimangaliso, ubuke abantu bephila, ubone abantu bevulelwa izinto. Bese kuthi ke lapha ey'nkundleni zokuxhumana, Facebook, share le video, share le nomakhelwane. Facebook ubhala nje uDr Ophelele, uthi Dr X Enqabeni Ministries Amaqhawe, Dr X Enqabeni Ministries Amaqhawe, uDr Uphelele ipage uzolibona ngabantu abalapha na ku 54,000, ilona kuphela ku Facebook. Bese kuthi ke lapha ku TikTok ubhala uDr Uphelele, nakhona uthi Dr Prophet Xaba, uzobona abantu balapha na ku 40,700, Dr Prophet Xaba. Ku YouTube channel nakhona futhi uzobona nje, uzothi uDr Uphelele, uzothi Dr X nogwaja kagesi, Dr X nogwaja kagesi. Ingani ipeni ngiyase ulungisile inombolo order kuzo insebenzo. Wena uthi usekudeni, eThekwini kuvulwa Monday to Saturday, eGoli kuvulwa Monday to Sunday. Ngingakakuniki inamba, uyayibuza ukuthi eGoli baba umprofeti likuphi isonto lakhe? Cha, asikho isidingo sokuthi uduke, ngoba phela lilapha nje eDorinfontein, duze nenkomeni taxi rank, ku 73A Seivwright Avenue, New Dorinfontein. Inombolo zithi 011 404 5083, 011 404 5083. Eyesibili ithi 011 404 5166, 011 404 5166. Ufonela lezo namba. Mhlambe ke usuka ekudeni, uyakwazi ukuthi imoto ikulande. Ngenzeka mhlambe ufuna ufika umgqibelo uze enkonzweni, noma ke ufuna ukuthi uzolalela ngapha, mhlambe uze enkonzweni yangolesine, ngoba ubaba umprofeti amalanga umthola ngawo, umthola ngolesine, umgqibelo nangamasonto. Uyakhona ukufika before leyo nkonzo osuke uzoyingena, imoto iyakulanda. Ngabe usuke eSwatini, usuke eMpumalanga, usuke eCape Town, Durban, zonke indawo, Zimbabwe, Botswana, Lesotho, imoto iyakulanda. Ufonela inombolo engenhla, mhlambe la owehle khona erenkeni Wanderers, MTN, Pre, imoto ibe isikuhlangabeza, ikuthathe ikubeke, uzophila nawe maqhawe ezulu. Zingako ke ebengithunywe ubaba umprofeti osukwini lanamhlanje. Ngiyabonga kakhulu, amen.